Hey madoda, koma. Hey, mama yonke le ndlela idlula nathi sibheke khona kodwa ke awangowusakhona asenze kufanele sikwenze. Mfamo, awangowusakhona. Hayi ngexesha lethu. Asithi hayi ngexesha lethu uba sibalibale. Akhona amahithi aphuma ngapha nangapha. No, kodwa apho suka khona manje ngesilibale. Ngexesha ke ke ndiyathemba nawe ke usana kuvula yakho iradio ngena epage la kwaphila mzimba pha ku YouTube ingxoxo esisoba nayo ngoku silitheke lokho lezitho ezinhle engaba kwaphila mzimba bakaphila mzimba ke isikhungo sokwelapha ngamakhambi esintu ngabe mhlawumbe lenxaki empilweni yakho owazi ba iqhamuka kanjani uzoyisombulula kanjani ngena ke ngokuphila mzimba pha ke ku YouTube uzothola kabanzi abaphambi kwami ndinosicelo umfo kasi nami eqhama khona ngabakaphila mzimba njengamanager ezosixelela kabanzi bake zeziphi imveliso ezikhona izinto ongazifumana kwaphila mzimba ongaske usuke ngokubheka khona nesimemezelo ke sibheke emanzini ngomhla ka6 sibheke ke empophomeni abakaphila mzimba kodwa ke uzochaza kabanzi konke okohloma ngepeni nephepha akwazi uthatha ke incukhacha nencombolo ezithe vetshe kumnandi ekhaya makuhlale kumnandi but sicela masikubulele semfethu sikwamkele ehlobe kamani ndiyasithanda iskipa sakho ndiyasithanda iskipa sakho mani yey yane hey ayibona nje mfethu ya hey nawe ngani uvela uphile kakhulu uxoxebe zona bodi mfowethu ngibingelela abaleleli kwizilo mzansi igama ngosicelo ngasinami sibongo ngiyi-general manager yakaphila mzimba baba uphila mzimba ke isikhungo esiphezulu kakhulu esilapha ngamakhambi esintu nezwasho lapha ke kwaphila mzimba isimemezelo esinaso njengamanje ukuthi ngomhla ka6 December siya empophomeni uma ufisa ukuhamba nathi sizoyishiya inamba ofonela kuyona ukwazi ukuthola imininingwane eyanele ephelele lapha ke kwaphila mzimba ake ngiqale nje ngalabo abanenkinga ukuhlushwa imoya lapha kwaphila mzimba mangabe umuntu ohlushwa isithunywa ngabe ubona ukuthi isithunywa sakho savalwa noma ubona ukuthi nje siphansi sinalo ukuhamba lapha kwaphila mzimba olukusizayo ukuhlambulula isithunywa sakho phinde futhi lisiphakamise kube khona nombhemiso okwazi ukuthi ubhema uvula ekhanda lakho uma umuntu onenkinga ukuthi wena unemoya phinde futhi kulaba abanenkinga yokuzalwa bembethe lapha kwaphila mzimba lukhona ukhamba lwesambulo ma umuntu nje wazalwa embethe ufuna ukwembula likhona ukhamba lwesambulo lapha kwaphila mzimba ubese uthola nezincanzelo ukuthi uwenza kanjani uqala kuphi uphele kuphi uma ngabe wenza umsebenzi wokwambula bese siye kulaba abanenkinga nje yokugula okubasemzimbeni ake ngiqale ngabantu abanenkinga yomeqo uma ngabe unenkinga yomeqo fika kwaphila mzimba sinama product kwaphila mzimba aqondene nomeqo okukhona insizi kube khona umuthi osebenzisayo ukuchatha ukubulala ngaphakathi lelo lumbo lesuke lingene kuwena phinde futhi uma umuntu onenkinga ukuthi wena usunenyawo edumbayo noma ngabe zinesilonda mazidumba nje sinawo umuthi esigcobisa wona ukudumba kugcine ngalelo langa kunqamuke ngalelo langa noma futhi umuntu onenkinga ukuthi unesilonda siyakwazi ukuthi sikwenzele umuthi wesilonda ube khona nomuthi owuphuzayo ukwazi ukuthi ubulale leso silonda leso sivaleke siphele kuzoba umuntu onenkinga ukuphathwa isibhobo mona inkinga ukuphathwa isibhobo fike futhi kwaphila mzimba isibhobo siyaselapha sishaya siphele nya same time isibhobo siyaphela nje same time isibhobo singaphinde sikuphathe siphinde futhi sisicuphe uma kuukuthi umuntu osiqhubayo uyaqhubeka nokusiqhuba sigcine sesigadla yena ukuze engaphinde asithumele kuwena phinde futhi kwaphila mzimba unenkinga ukuphathwa ikhanda umuntu onenkinga yekhanda elingapheli sinawo umuthi wekhanda lapha kwaphila mzimba ombhemiso noma ngathiwa linesikhathi esingakanani ekhanda likuphatha umuke wathola lwambhemiso khanda liyaphela liyaphela lingaphinde likuphathe and uqala ukusebenzisa ukhona kaphila mzimba uthi uphuma nje nawo ubese uzizwa nawe ukuthi ayi so right manje ikhanda seliphelile kuwena kube abantu abanenkinga ye stroke khona futhi combo ye stroke lapha kaphila mzimba
mawunenkinga nje ukuthi nje unenkinga yokuhlushwa istroke esinayo khoma noma ngathiwa nje usuze waba nenkinga ukuthi uhlangothi lolu alifoni ukusebenza kulungile lapha kwaphila mzimba sakulungisa konke lokho sinayo combo ye-stroke lapha kwaphila mzimba eyanele elapha nje shaya stroke isiphele nya phinde lapha kwaphila mzimba ke kubani besilisa sinawo umvusankunzi lapha kwaphila mzimba kukhona ngisho okhothwayo ke manje khona nje umuntu ophuzayo ophakamisa imizwa yakho kube khona osebenzisa ukukhotha kubese kuba khona futhi umuntu okuchada owazi ukuthi uclean ukhipha amahlengehlenge lawa avala imithambo yegazi enza induku yakho ukuthi ingaqini ukhiphe konke lokho nje ube clean endile ukuchatha kishangisha iqolo umuntu nenkinga ushaya iqolo shaya iqolo liphele enyaka lehambisa yokuchatha siphinde soba nembiza kashukela kubantu abanenkinga kashukela khona imbiza eqondene engqono shukela wehlisa ngokusheshsha ngohlobo oluyisimanga siphinde ke sisoba nehoza khona ihoza kaphila mzimba kubantu nje abathanda ukubukwa kubantu nje abayisebenzayo abafuna kusondela ama customer abantu abafuna kusondela into ezihle sinehoza lapha kaphila mzimba esebenza kahle kakhulu leya hoza kungayisebenzisa ngisho ngathi usebenza eoffice usebenza kuphi uyakwazi kuyisebenzisa ngoba inuka kamnandi iphunga la khona nje iphunga elimnandi engeke likunikeze nje inkinga kugcinise kuthi hayi usebenzise umuthi mhlawumbe onuka leya inuka kamnandi moyisebenzisile nje umuntu odlula kuyena ngeke angakubuki ngendlela enuka kamnandi ngakhona liyawoza inamandla kakhulu abakwaphila mzimba ke lapha sivula Monday to Sunday every day siyavula sivule ekseni ngo8 sivala ngo5 ntambama usuku lwangolwesine nolwangomgqibelo kuba insuku zembuzo uma ufisa ukubuza okuthile okuphathelene nezinto zesintu noma amaphupho kuzothi usuku lwangesonto usuku lokuhlola siyahlola ngesonto abakwaphila mzimba ke batholakala eThekwini silapha nje eThekwini emakethe kunebhilidi elinojwayelani molapha emakethe elibhekene nerenki yamabhasi eduze nojwayela kunama step sensimbi ukhuphuka lawo ma step sensimbi uma uqeda nje ukwakhuphuka kunebhodi elibhala uphila mzimba eduze kwalo kunomnyango omkhulu ongena kona ngaphakathi uyobe usofikile waphila mzimba mangabe uduka ikhona inamba osithola kuyona ngizoyishiya inamba uyakwazi futhi ungena ku Facebook uTikTok uYouTube search nje uphila mzimba bese ufollowa lapha ipage uzothola nje ama video amaningi angakusiza kulapho kuchazwe khona ama product nalapha ekhona ngisho ezinye inhlobo zamaphupho echaziwe nendlela ongenza ngazo ukulungisa isimo sempilo yakho kuningi nje okuchaziwe abakwaphila mzimba ke batholakala enambeni e066 007 5043 mangabe nje ufisa futhi ukufona mayelana nolwazi lasempophomeni uzofona kuyona leyo number siphinde mo lapha ke kulabo abasefolweni kulabo abasefolweni inamba ikhona u069 198 1864 mo kulabo abasegule Soweto u078 834 8277 kulabo abase Pinetown u073 9933 kulabo base Ngonyameni Ngonyameni u084 55 79 815 bese Hammarsdale u079 730 5677 lezo inamba yakwazi kuyithinda ukwazi ukuthola ama product eduze uma ngabe ukulezi indawo engiyibizile siyabonga kakhulu Kosimfosi namba siyabonga kakhulu mfowethu masidibona khona futhi ixayiza inkosi masiphile thuba ngiqhubeka ukulekelela abantu kwingxaki ababhekene nazo Nkosi ba alright inqobe igama lakhe kumnandi ekhaya lobe lobisa radio yakho Yabona ngicubeni isakade emarangeni bona ekhaya Bajaje kwaphila mzimba isiyatholakala ngakini eSoweto Goli siyatholakala enambeni ethi 078 834 8277 Thekwini Durban sethola number ethi 066 007 5043 okanti setholakala nasefolweni ku 069
198 1864. Engonyameni setholakala enambeni ethi 084 557 9817. Kanti ePinetown setholakala futhi enambeni ethi 073 993 3638. eHammersdale setholakala enambeni ethi 079 730 5677. Ukanti ePietermaritzburg eMgungundlovu setholakala enambeni ethi 076 353 5597. eGreytown 079 068 3788. eStenga setholakala enambeni ethi 078 359 0571. abakwaPhilamzimba bakhona ngazo zonke izikhathi.